Sanibonane emvuselelweni. Sanibonane emvuselelweni. Ngingavumelana nani nababili nje abathi la khazulwa ikhuse. Ukuze thina sonke sisindiswe. La khazulwa Ay hallelujah. Ay hallelujah bangcwele. uMC uzoza ngaphambili egameni lika Jesu. Kodwa bangcwele. Ay la khazulwa ikhuse lo. Ay bangcwele asihlale phansi uMC enze ngaphambili egameni lika Jesu. Ay hallelujah. Imikhosi ngathino emazulwini.